Lalela-ke ntombo, uJanuwari siphumuza ingquza, siklina ingquza. I-T-Bex lami leli livele labhasta ngoba ngikhohlwe ukufaka amanzi ebhodweni kanti sengivulile isitofu. Laqhuma-ke laqhumela phakathi i-T-Bag. Nganganandaba-ke ngoba into edingakalayo yini? Ama-herbs. Ima-ke ntombo ngibeke phansi ibhodwe yize ngisha. Ebese-ke ntombo senza njalo. Ngaphansi angiligqokile iphenti mfazi. Ingquza nje ihleli sobala. Ngeke phela ngikwazi ukuthi ngiveze ingquza yami la ngoba indoda yakho ngeke ilale ebusuku ibhizi ishaya indlwabu ngami kuleli jwabu layo. Yabo leyo nto leyo. Siyahlala-ke mfazi. Lalela uJanuwari ingquza iyadetoxwa. uJanuwari ukhipha idust yengquza yangoDisemba. Mawuqeda ukubilisa, nali ibhodwe lami la ngikukhombise njengoba ngisasakaza ingquza nje lana. Nali ibhodwe, yabo i-T-Bag leli. I-T-Bag iloku steamer. Ngizokuchazela ukuze ingquza ungayishisi. Ngoba phela kusiza into zokushisa ingquza lezi izinto zokufixa ini ingquza. Ntombo nali i-T-Bag, ama-T-Bag sawu2 phakathi. Thanda zami, lama T-Bag sawu80 rand. Thatha i-T-Bag elilodwa ulifake la ebhodweni. Udonsa amanzi. Ufaka amanzi kugcwala njengoba ububona bese kuyabila ngisho ungafaka ebhodweni lokudla, doesn't matter. Ufaka nawo amalebesha. Ufake ntombo kubile bese uyakubilisa. Libile i-T-Bag lakho elilodwa. Qede lapho ufaka la ebhakedeni, hlala phansi. Nina-ke ngoba ngiyanazi nilayishile kwemadidi eyinezinqa mani fuseke. Lezi nqa zeni zolipatshaza leli bhakede. Thola into noma ungabeka lona ibhodi, thola ibhodi elincane ongeke udle ngalo, uye lapha etoilet lakini eliflashwayo. Uyabona into leyo. Uye lapha kwi-toilet lakini eliflashwayo. Ufake phakathi lelo bhotshana lakhe elincane noma uthole indishi ethi nqenqenqe. Uyabo leyo ndishi leyo. Ufake phakathi etoilet, ubeke bese ufaka-ke amanzi akho-ke. Ungafaka amanzi kuqala endishini, qala ufaka indishi etoilet bese uthela-ke into yakho i-T-Bag osulibilisile lapha etoilet bese udlala phekwesithi-ke uthi. Bese-ke linda noma u5 minutes. Bengithi amanzi ami ngiwapholisile kancane nayi ingquzisha. Bese ulinda noma u5 minutes. 5 minutes anyana kuphume lesi steam sokuqala lesi sengishisa amalebe kuyimanje. Kuphume lesi steam sokuqala mfazi. Masiqeda-ke lesi steam sokuqala ukuphuma bese usuyahlala usuyeza ukuthi kuyahlaleka. Uhlala 30 minutes dali. 30 minutes. Kwenzakalani-ke? Uyabona manje hamba uyovele uhlephulele isibuko ingquza. Uyibuke khona lento izobe ngathi grayish laphana uyabo. Umuntu ojulukayo uzube ngabe ujuluka uzwe ngathi unephunga lingawona umsanga kodwa lobu muncwana bama bacteria yonke into eba lapha ekwenza nokuthi kuze kuncinze utshabuke. Sisihlala la. Nezinqa zakho lezi uma ungadunusa manje udunusela isibuko uzoyibona izinqa zakho ntombo ukuthi la phakathi kwemkenke ngoba namadidi amakhulu. Kunjani izokusiza-ke. Lona-ke uwenza nezicubu zengquza yabo la ngena khona ipipi ukuthi zithi angithi manje ushaya nge-steam. Into engizoku-advise ngazo thana zami, mawusuqeda uku-steam bohamba ingquza uyigeze ngamanzi abandayo. Hayi aphuma efrijini amanzi asempompini nje abandayo. Khane isithanda sami inyama izobuya kwenze ukuthi kube tight. Uyabona into leyo. Ngabe uyismell also. And ayikho lento ukuthi fanele ku-steam ngona nakho uyabhejwa. Cha sis, ingquza nje uyayidetoxa kungonakele lutho ngoba ingquza iyenza kanje ibe nephunga kungonakele lutho. Ilezi insipheni washangaza amaphenti. Kade kuDisemba ubuphuza wena nje amanzi awukwazi ngoDisemba. Ubuphuza isavana, idrink, uyabhodla njengendoda yakho ebhodla i-reboot. Uyayibona into leyo. Hayi phela ingquza iyasha ngoba ngizange ngize ngithi ukulinda kancane. Uyabona nje amaningi angishongo ukuthi ukulinda awuthi ngithi ukulinda. Ngibe ngikuchazela ukuthi nami ngiyafuna ukuthi kustimeke. Lalela kuthi angivele ngiphume ngibukela ngibekela eminyango kwi-snow. Ngaphela la eminyango kune-snow. Imake. Lalela-ke mfazi. Iwom cleansing le. Ngisho ingane yakho ena 15 years ehlushwa isilumo ungayithengela iwom cleansing. Nawe mfazi umdala umngaka ungathengela ngisho uma wakho umazi ukuthi ubaba akasekho noma ubaba uma akasayitholi into ungamthengela naye eyocleaner nje isinye udetoxe isinye. Ngisho kuthiwa ushawa imonopause phela guys amalebe angaphandle athi so ayasha kancane ngoba mina angiyilindanga into yami ukuthi ithi ukuhlala kuphuma isteam sangempela ngithe ngiyifanga ngihlala so ngizolokhu ngithi ukusukuma kancane. So ngisho umuntu omdala uma ungamthengela i-T-Bag elilodwa njalo ngosuku. Khipha udoti, khiphe amakhahlakhahla lapha ngaphakathi. Sometimes mayikufice isinye sakho sibolile nenegazi liphuma liyangcola. Kuyenze ukuthi uyayiphuza ungene kuma-period. Ikhipha lonke igazi ludoti, khipha yonke into. Uyabona leli phunga lakho lasekugcineni elinuka engathi ufile engathi yintsha. Leli mangabe usuqeda ama-period sisithatha lo.
ama-period pains, unestaci use-discharge, unephunga, ufuna ukudetox isinye sakho, uthi nje ngifuna ukuklina yonke into uklina. Mese ungangibuzi-ke indaba yokuthi, hayi wenothi ngicela ukubuza mina ukuthi ngeke yini ngize ngimithe. Umithiswa ipipi lendoda yakho, ngeke umithiswe i-product yami. Umithiswa ukuthi wena awujovi. Uma ujova nje i-product yami ayixaki, ayiwuthinta umjovo. Wena umithiswa ukuthi indoda yakho ichamela lapho phakathi kuwena, not i-product. I-T-bag leli i-T-bags nje loklina ingquza olu-250, uphuza 1 T-bag every day. Ubilisa amanzi, wafaka enkomishini, uthatha i-T-bag ulifake phakathi. Mase ubona ukuthi hayi sekupholapolile usungakwazi ukuphuza, bese uyaphuza every day for 10 days azaphela. Ama-T-bags awu-10, 250. Inamba yami ka-WhatsApp u-081 729 3262. Angiyibambi-ke ifoni, noma ungangifonela kuthiwa kuyasha kuyangqonqa, noma ngabe unamuphi umbuzo, ngena ku-WhatsApp usende as i-text message, ubuze ku-WhatsApp ukuthi ngisendaweni ukuthi ngicela ukuthenga i-product, ngisendaweni ukuthi siyaposta ngoPep, siyaposta ngoPostnet, wonke ama-distributors ayakwazi ukuthi apose. Okay? Ngikubalele yokuqala. Ebese kuba le engistima ngayo, ngikutshela ukuthi ama-T-bags awu-2, istima leso siwu-2 phakathi, siwu-80 rand. So-ke u-250 owokudetoxa ngaphakathi, itiye eliphuzwayo, u-80 rand, lo wokustima engistima ngawo ingquza njengamanje. Uma uqeda-ke usugeza ngamanzi abandayo. Nansi insipho yengquza, nothi i-Lux, nothi la amanye insipho engigeza ngazo ingquza, ngikhala mlomo, kuyasho ukuthi ngiphume eshaweni, khohlwa i-filter. So insipho u-80 rand. Ntombo uyayidinga nje lezi zinto. Njengoba kuDisemba nje, njengoba kuDisemba, akushayi Valentine unengquza evevezelayo kuhle kwelebe lami. Mina ilebe lami lavivizela lithi ngoba ngithi mangabe ngiqeda sengiligezile, njengoba ngistima ngizohamba ngiyogeza nganansi insipho ngabanzi abanda qa. Mina ke yami ingquza ngize ngiyikopolote ngifaka umunwe phakathi, ibuye ithule ithi du. Uyangizwa? Nawu u-oyela mangiqeda ngihlala phe kombhede ngithi fa u-oyela la emaceleni, nakuye ingquza ngiyibhixe ingquza ngithi ngibhuxe nezinqa. Uyabona into leyo? Fanele ingquza uthi mangabe uyivula nje ugovoza kubonakala ukuthi hayi cha, uyabona kuhle. Noma unganekiwi, ikiwi yakhe icobezela kamnandi fresh. Uyabona into leyo? And idila nawo namaqhuqhuva laphana kuyaluma. Sisithatha nansi le combo le. Insipho ulo 160, 80 rand u-oyela, 80 rand insipho. Nendoda yakho njengoba ilanga lishisa phakathi namasende aqubukile yonke leyo nto. Nawu u-oyela nishefile, kuyaluma sekuthe Nawu u-oyela nensipho 80 rand, ugeze ngala, ungayibeki-ke e-bathroom yakini ngoba kugeza wonke umuntu, bazoyiphihla bayiphihla bageze nobuso, futhi ubuso abunankinga especially uma ukuthi uyaqubuka. Ile nsipho 80 rand insipho, 80 rand u-oyela, 80 rand istima. Uyabona nje le triplet lama 80 Ntombo, into omele uhlale unayo wena le lama 88. Ebese ukuthi-ke nangu-ke lo ngikhuluma nje ngokudetox umsundu njengoba kuJanuary. Keep i-dust ngoDisemba, amapipi ubuwathola ngoDisemba, utshwala ubuwade ubufuqa ngoDisemba mfazi. Ngithi nje clean 250, 80 rand insipho, 80 rand u-oyela, 80 rand istima. Usuyilayikhile yini ivideo mfazi? Washare ukuze abangani bakho bezobona. Ngeke phela unuke kamnandi ingquza, abanye benganuki kamnandi ingquza. Uyabona into le, ngeke wona ube fresh. Wena nje akuthi kushaya uFebruary, akuthi kushaya uFebruary, abafana sebeqala ukholela uJanuary, sebebuyela nayo imali. Uyabona into le, i-Valentine une-DD eli-fresh. The next 10 days mfazi, the next 10 days abathi bakubhebhela into ekhona. Uyabona into le, sesingathi-ke manje-ke isipelete sami siphi? Yo, sakude. Nginesipelete-ke bafazi singaka nje. Isipelete sami ukuthi phela silapha esikhwameni. Alisaconsi-ke ne-DD icontsiswa yiyo nansi into yethu. Uyabo, isipelete angazi noma ngizosithola yini. Nginesipelete nje. Isipelete-ke awusifakela uNombani. Thanda zami usifakela indoda ojola nayo kuphela, si-100 rand. Into encane nje oyigcobayo la ngaphansi uthi nje qaqa. Maningi-ke nama-products ami engiwafake lana. Angazi noma ngizosithola kalula yini isipelete ngoba isipelete sincane nasi. Ngathola. Nasi bafazi isipelete. Isipelete ungasigcobeli noma usigcobela indoda yakhe straight sakho 100 rand isipelete. So uthi nje isipelete bese uyalapha engquzeni, uthi lapha phakathi yabo la izongena khona ipipi. Ntombo bese uvela uyivayela umlomo wakho 10 minutes before ipipi lingene. Ntombo uthi mayelifaka sisi kuyashisa ukhala ubumaye siyabamba ke indoda akusona osokugcobela ishende lakho istraight sakho kuphela ithanda zami. Size sabhala nangaphandle ukuthi warning, only use it with one partner. 100 rand. Asi ngikuphindele inamba yami mfazi. 081 729 3262. Ungangifonela ungixoxela umlando wengquza yakho, angifuni ukwazi history yayo, mina ngiyayilapha. Wena ufika lapha ngicela ukuthenga itiye, ngicela ukuthenga ukuthi, ngisendaweni ukuthi. Profile picture yami nenamba zama distributors, umuntu oseduze nawe udayisa product.